Asithandele lithuba sibingelele mphathi ohlelo babucele siyabonga kakhulu egameni likaJesu ngamshayela izandla kakhulu. Praise the Lord. Sibingelela abadumisi bethu buxolane, siyabingelela nceke inkosi egameni likaJesu ngabashayela izandla kakhulu abazalwane. Praise the Lord. Sibingelela abazali bethu baba noma besensimini begijima beshumela izwi kaNkulunkulu. Hallelujah. Siyabingelela nabo lapho bekhona. I'm sure ntambama bazobe bebukela inkonzo. Amen. Hallelujah. Sibashaya izandla kakhulu abazali bethu. Hallelujah. Bingelela baba leadership imndeni yabo siyayibingelela egameni likaJesu. Amen. Sibashaya izandla nabo. Sibingelela baba bonke abakhona, omama bonke abakhona, obhuti nosisi abakhona, Super Church lapha endaweni yabo egameni likaJesu nabo singabashayela izandla kakhulu. Amen. Ngihlele ngikhohlwa ukubingelela nkosikazi wami ngikaniwe nami. Amen. Hallelujah. Manjinji. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyambingelela kakhulu nkosikazi wami umsebenzi awenzayo. Akulula ke ukuhlala namadoda wodwa ekhaya. Mina indoda endala kube namathathu engwazala abafana abathathu uyena yedwa zwinje. Amen. Hallelujah. Siyambonga kakhulu ke uNkulunkulu ngasemshayela izandla kakhulu. Hallelujah. Sibingelela media team, sibingelele obhuti bethu abangaphandle safety and security engisebenza nabo kakhulu. I'm sure njengamanje bayabukela ngaphandle ukuze ukwazi uma siphuma la imoto zethu zisafe, akekho ophuma la sekukhona ukuthathiwe. Asibashayele izandla kakhulu umsebenzi awenzayo abazalwane. Abasikilela kule ndawo ashazi siyanibingelela egameni likaJesu. uNkulunkulu uzonibusisa ngomsebenzi enwenzayo. Yonke into oyenza endlini kaNkulunkulu ngathi qala lo nyaka ngiseverelem ngaphinde ngasho la ngathi uNkulunkulu yonke into oyenza endlini kaNkulunkulu uNkulunkulu akakhohlwa. Yonke into oyenza endlini kaNkulunkulu uNkulunkulu akakhohlwa. uNkulunkulu akalibali akakhohlwa uma wenza kahle endlini kaNkulunkulu. Yonke into oyenzayo yenze wazi ukuthi izulu likubhekile futhi izulu linomvuzo ngento oyenzayo. Ayikho into oyenzayo uyenze endlini kaNkulunkulu yenzela ubala. Noma ngaso uyezwa ukuthi amadola abuthakathaka akusavumi ukuthi uqhubeke wenze lento oyenzayo. Ngifuna ukuthi kuwena qhubeka, izulu libhekile. Noma singangabonga thina, noma abantu bangangabonga, noma bangangabona into oyenzayo, kodwa izulu liyabona. Izulu ngelinye ilanga uyoma phambi kwalo izulu somukela usemqhele liyoshwa amazwi amafishane athi wenze kahle faithful and good servant. Yonke into oyenzayo endlini kaNkulunkulu izulu liyabona. Ngayimnikelo oyenzayo, ngayini oyenza endlini kaNkulunkulu, izulu liyabona libhekile. Lizokuvuza izulu ngesikhathi esifanele. Ashaya uNkulunkulu izandla. Praise the Lord. Siyabonga kakhulu bazalwane ukuthenjwa ngabazali. Honest kumina akaze kwabalula ukuza kule ndawo, futhi indlela okunzima ngayo ngicela ngingasazi ukuthi ngizoma kule ndawo. Ngizibona ngifana noMose owathi umethunywa uNkulunkulu wathi uNkulunkulu angikwazi ukuya eGibhithe ngokhipha laba bantu ngoba nginamalimi. Nami ngihlele ngisho enkosini ukuthi inkosi yini oyibona kumina ngoba nami ngingomunye namalimi. Ngithandazela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu zambule
uziveze. Ngingakhuluma ingqondo yami, ngingakhuluma theory, ngingakhulumi into engiyifundile ngayo research ko AI, nga research, ngikhulume lokufusa sikuzwe. Ingakho ngaso sonke isikhathi uma ngizoma kule ndawo ngihleli ngithuthumela ngoba ngisuke ngilindele ukuthi inkosi idrop into efuna siyikhulume ngalolanga, ifresh njengemana elithi lenkosi uIsrayeli ngesikhathi uphuma eGibhithe sebelambile. Lithi lenkosi uma sebefika ehlane sebelambile, uNkulunkulu wathi mebekhala kubona lithi wayehlisa imana njalo ekseni, kuthiwa le mana yayi fresh. Kanjalo ke nami uma ngima kule ndawo ngihlele ngikhulekela ukuthi inkosi hlisa imana entsha kubantwana bakho, kungabe yinto yomfudumezo, kungabe yinto engiyithole kubantu, kodwa kube into oyikhuluma kubantu bakho ngaleso sikhathi. Kukhona izitsha eziningi ezikhona ezulwini esiyofika sizibone uma sifika, izitsha zegolide ezikhona, kodwa ezulwini into engineshow ukuthi ayikho ezulwini microwave eyokufudumeza, umfudumezo lo kade ulala udlile ngayizolo ngakusasa ufudumeze ukuze ulungele ukuthi udliwe ngosuku olulandelayo. Haleluya. Ezulwini ayikho ke microwave ngoba into zasezulwini zintsha njalo. Ingakho lithi lenkosi amakherubhi namaserafi uma kade embheka uNkulunkulu ambone engcwele, athi yaphambanisa ikhanda ebheka ngapha, iminute uma embheka ambone engcwele, ngoba izinto zasezulwini bazalwane zintsha njalo. Praise the Lord. Hallelujah. Sambonga uNkulunkulu bazalwane kusithemba nabazali basithembe ukuthi sizokhuluma inhliziyo kaNkulunkulu ngalesikhathi egameni lika Jesu. Hallelujah. Sishayele izandla uNkulunkulu phezulu. Hallelujah. I'm so impressed ngalaba bazalwane labaya. Laba sasifike nabeBethlehem. Balethe visitor yokuthi imfundiso zale ekhaya bazizwa. I'm very impressed right. And uNkulunkulu inkulu into esezozenzela zona. Ngihleli ngintshela uma ngikhuluma nani, nginifonela ngikhuluma nani, ngithi uNkulunkulu inkulu into azibeke kunina. Zinkulu uNkulunkulu into azibeke kunina. Esezophuma nishumayele. uNkulunkulu uvamisile ngoba uNkulunkulu. uNkulunkulu uvamisile ukuthi uma ezosebenzisa umuntu angasebenzisi lo muntu obukeke efanelekile. uNkulunkulu uvamisile nje kasonke isikhathi lo muntu obonakala kahle emahlweni ethu simbona ukuthi emkhizi right, ugqoke kahle, kade ngigqokisa umama ngibamba uthayi, ugqoke kahle, athi uNkulunkulu hayi hlehlele emumva wena, akhombo lapha eminyango, athi lo waya sondela ngizosebenzisa wena. Ngoba uNkulunkulu menze njalo wenzela ukuthi lo muntu umesemela ngaphambili man, umesemela ngaphambili angazithembi yena, aqonde ngaso sonke isikhathi ukuthi nguNkulunkulu ongisebenzisayo. Even noma ngayiyavuka lento yokuthi uma ngimelani ngishayile izandla but kuvuke kumina ukuthi ngathathwaphi, noma ngawo umoya wepride ufuna ukuvuka kodwa kuqhubuke ngaphakathi kumina ukuthi ngangintsha, ngangisilahlwa, ngangaphandle kwesango, kodwa uNkulunkulu wangitomula wangiletha la. uNkulunkulu akabuki njengabantu. Abantu babuka ngokwenyama, babuka umuntu efanelekile. Kuthiwa izilenkosi wakwafika uSamuel ezogcoba endlini kaJese. Wafika kukhona abafana bakhona abawu7. Wathi inkosi ngizogcoba le ekhaya ephethe uphondo lamafutha. Lithi wathi uma bengena abafana belethwa bayabizwa ngamagama oAbsalom nobani bayabizwa. Kuthiwa bathi uma bengena uqale ngena omdala kuthiwa uphondo linamafutha langanyakaza, wathi dlula kuwena. Wangena nosibili langanyakaza uphondo, wathi dlula kuwena. Wangena nosithathu nos4 nos5 bangena bonke. Kuthiwa kwaba nento emxaka ukuthi uNkulunkulu uhlele emthuma, kodwa why namhlanje emthuma endlini kaJese kungabi khona into zogcotshwa?
ngoba uJese weletha abafana bakhe abayizikhondla bebukeka befanelekile ukuthi bangagcotshwa emehlweni akhe, ngoba kunezinto esizibona zifanelekile emehlweni yethu kanti akufanele zibe njalo umuye emthandazweni. Thoba ngena bonke bo7 wathi abadlule akekho engizomgcoba la nganyakaza uphondo lamafutha iphethe, ngoba uma kuyogcotshwa inkosi kwakuphatha uphondo lamafutha. Uphondo ilona lalimbombozela kwakuyilona ogcotshwa ngalo. Wathi cha ngeke, uNkulunkulu akakazi aqamba amanga. uNkulunkulu sengihambe naye isikhathi eside akakazi aqamba amanga. Uthe umuntu ozogcotshwa ula endlini yakho Jese. Kwenzakala kanjani angabi khona? Iphenduka indoda kaNkulunkulu uSamuel izibuza, kwenze njani? Uphi kukhona ukuthiwe umuntu engizomgcoba ula endlini yakho Jese? Uphi kwenzakalani? Athi uJese ukhona, izwa nje statement sakhe, ukhona okumfanyana kusenkomeni kulusile. Yezwa okumfanyana onganakekile kuthiwa ekubovana uDavid ehlala enkomeni kukuncanyana kubovana kukuhle kuncanyana kulusile izimvu. Wathi kukhona okumfanyana kusenkomeni kulusa izimvu. Wathi yes mlandeni mphuthumiseni uNkulunkulu bengeke aqamba amanga, bekhona bengazi ukhona, mlandeni lo mfana. Thowathi umengena uDavid egeyithini thowa kwaxuxuzela amafutha ophondweni, azinyakazela wona amafutha ophondweni ukuthi nango ozogcotshwa usephakathi, ngoba babe sebemlahlile bamlahlela ngaphandle nobabuwa uqobo kwesemlahlile ngaphandle ngoba wengabone efanele ukuthi agcotshwe abinkosi. Kodwa izulu noNkulunkulu wayekhombe yena ngoba uyena ayemkhombile. uNkulunkulu bazalwane akabuki njengabantu, uNkulunkulu akabuki njenganathi. uNkulunkulu uthatha okuseka ngaphandle akunyusa kulethele ngako lizwi lenkosi lithi uthatha amafukufuku ezaleni awathintitha awahlalise namakhosi. Ngimbonile empilweni yami bazalwane, bengiyinto engelutho nami ekhaya bengiphuma kulona, kodwa ngimbonile uNkulunkulu. Angikhulumi ngento engiyifundile netheory, kodwa ngikhuluma nami ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuthatha into ezaleni edelelekileyo nelahliweyo ayithintithe ayihlalise namakhosi, ngoba uNkulunkulu wecebo lakhe ongabuki njengokubuka kwabantu. Ungavumela abantu bakukhondeme, ungavumela abantu bakhuluma wonke amazwi, ungavumela abantu bakurayithe off, izulu lingakurayithile off. Ungavumeli noma beqamba amagama ungawavumi. Wena umntwana kaNkulunkulu, wena isizwe sobukhosi, wena uyindlalifa noKristu Jesu, wena uyinkosi. Asibukeli phansi. Don't condemn yourself. Kuthi isimo sithini kasinaki. uNkulunkulu enkulu into asezoyenza empilweni yakho. Umndeni wakho sezophakama ngawe. Ikhala lakho lisezophakama ngawe. uNkulunkulu ke empilweni akazi abelethi. Ungathi sengimdala ngeke senzeka lutho, ngeke. uNkulunkulu akanjalo. Iwashe lika uNkulunkulu anjalo. Labonakala kuAbraham ena 99, Sara unkosikazi wakhe ena 89. Wesedlulele isikhathi somuntu wesifazane bathi kuphela la ko40-45 umuntu wesifazane ukuthi angathola umntwana, but ulona uSara kwase kuphinde ko45 ababili okusho ukuthi ithemba lalingasekho. Wafika umdala wezulu ngoba uNkulunkulu uyafika ngesikhathi esifanele. Ungazilahli mawami, ungalahli ithemba. Kalahli ithemba. uNkulunkulu ubhekile, uNkulunkulu ungalahli ithemba bhuti wami. uNkulunkulu ubhekile sisi wami, ungalahli ithemba. Sebekhulumile wonke amagama basho yonke into, kodwa ithemba likhona uNkulunkulu ngoba lithi izilenkosi othembisile uyafeza. Praise the Lord. Siyabonga kakhulu bazalwane, siyezwini lenkosi kafishane bese siyathandaza
egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngicela ukudlulisa isimeme isicelo bazalwane. Isicelo. Ngicela ukuthi umuntu oqala ukufika la ekhaya noma umuntu nje sithandane. Mthande. Ungaphumi la ngaphandle emotweni yakho mxhawule uthi wenze kahle. Uyamazi ufuzu lephi azofika la. Uyamazi ufuzu lephi uSathane kade embambephi. Umxhawule, umnikeze uthando, uthi well done. Nangesonto elizayo ubuye, siyakuthandazela, siyakuthanda. Mina ngifike la eThekwini, I think it was 2000. La uNkulunkulu angisenza khona ngasindiswa. Uma ngasindiswa ngakusasa kwamenyezela inkonzo ezoba Sunday, ngasindiswa Friday ephupheni, ngangachaza ngasindiswa Friday ephupheni, ngazosindiswa sengisindiswa ngiphamisa isandla eDCC lapha eBria kumgqibelo. Ngesonto leyo nkonzo leyo mfundiso eshumayela lapho kwamemezela ukuthi inkonzo yabo bakhonzelaphi, babekhonzela la eMesalthane eDUT. So nganqomeka nami enhlizweni ukuthi ngakusasa ngesonto ngiza inkonzweni. So ngangakalazi iTheku ngoba ngangifika ngumfana wasemakhaya leko Jolvet, ngingalazi iTheku. Ngangakaze ngivakashe kwaseThekwini ngenxa ukuthi ekhaya isimo sasingenayo nokuthi sibe nemali ukuthi uma kuDisemba basikhokhele singene eTexini sizobuka ulwandle. Ngiyakhumbula ngishile ngiye ePakrina lapha eScottsburg. Haleluya, ngiyolento kodwa ngoba onodokotela esibhedlela sasePakrina ngishile, ngangishiswa amanzi, ngixoxa ngelanga ngangishiswa amanzi. Ngiyakhumbula ngihamba uma ngibuka ulwandle ngithi lawa magusha amhlophe amaningi kangaka, ngibuka amagagasi. Lawa magusha amhlophe amaningi kangaka kwenzakalani? Ngikhuleka leyo mpilo ke njalo. Niyabona uNkulunkulu uthatha naphi? Niyambona uNkulunkulu uthatha naphi? So uma ngifika ke la kwamenyezela inkonzo ke eMesalthane izoba Sunday, kuyinkathi ngisindwe ngomgqibelo Sunday benyezela inkonzo ukuthi sibe khona enkonzweni. Ngagijima iTheku, ngiyazi neTheku, ngibuza ngibuka isikhathi siyashaya, ngiyabuza ukuthi eMesalthane ingakephi, bayangikhomba ngasemarket, bayakhomba ngenhlanhla ngagcina ngifikile enkonzweni. Shumayela indoda kaNkulunkulu ayishumayela. uNkulunkulu ezofaka isitembu again kumina. Into eyenzeka ngomgqibelo yaphinde yenzeka Sunday. Ngagxuma ngisuka lapha ngizozinikela, angazi ngafika kanjani la phambili sekuyi Sunday kwenzeka lento eyenzeke ngomgqibelo. Ngikhala, kuphuma inyembezi, kuphuma amafinyila, kuphuma yonke into ongayicabanga. Ngikhala inyembezi. Praise the Lord. Inkosi izongilanda ngesandla sayo esinamandla. Ngoba uma sekulanda ihlunsula ngesandla esinamandla kulandela kuso. Izongilanda ngoba yayinecebo. Yayibona lento ukuthi uma ngeke ngafa kukhona abantu abazofa abala kumina abangeke basindiswe. Baningi abantu engimile kubona ngashumayela abasindiswa. Inkosi yayibona leyo mphefumulo uzolanda mina. Yayingangilandeli mina kodwa yangilandela nabantu ebabona emva kwami. Praise the Lord. Ngasindiswa ke angazi noyedwa umzalwane kulabazalwane abakhona labayazana bebesuka koClermont. Amen. Ngifuna ukusho lento ebalekile ukuthi uma uxhawula umuntu ongamazi yenzani. Yaphuma inkonzo kwami weminyango, kuyaxhawulana abazalwane bayahagana bayazana. Angazi umuntu mina. Angazi yini ayithi angihambi ngoba ngihlala ehostel le Dalton ngoba kwakwenza ukuthi ngihlale eduze ngoba ngangisakwazi ukuqhubeka nesikole ngenxa ukuthi amandla ayikwazi kongima ngithatha angibeka kumatric. Ngangisakwazi ukuthi ngiye tertiary ngiqhubeke ngifunde ngoba yayingekho vele imali inhlobo yokuthi ngayofunda. So uma ngiphuma enkonzweni ngima ezitebhisweni ngaphandle la phezulu lephunywa khona sozongena emgaqweni ngima ngincika ngodonga kanje bayaphuma abazalwane bahla ngibajwayela abazalwane. Amen. Hallelujah. Bengiya nje uma le khonza khona assembly but emakhaya bengingayona nje into bengiya njalo ngoba ngangasindiswa. Ngincikeke ngodonga la bayaphuma abazalwane bayahagana bayajabulelana bayajabula nje uyababona ba happy. Ngimile ngupholi la. Ngifuna ukusho lento yokubaleka ukuthi umuntu ofikile yenzani. Ubaba uSoni, my friend, umyeni kaMamsoni, uSoni ngamazi lapho uSoni weza kumina uSoni wangixhawula
wangibingelela ubani igama wazithula ngazithuli kepha ekhaya iseJolvet wazichaza naye ngikhamuke eXhopho ngiyayazi eXhopho basasithenga khona amasi lapha eXhopho masowadayisa sisakhula kube nalento econnectayo kumina yena yedwa bazalwane yena yedwa weza kumina yena yedwa ngixhawula wangibuthi ngihlalaphi ngachaza wabonga bakhona kwami wangimukela kwathi singakwazi ukushintsha amanambazi kuze ngikwazi ukuthinta ngabhoboka kuyena ngamtshena iqiniso ngathi mfowethu Soni mfowethu kade ngisindiswa izolo namhlanje bengisindiswa lento engene kuyona ngiyayizwa ukuthi nginongabaza kukhona izinto engizibukayo ukuthi ngizokwazi nokudlula kuzona wathi khulileka sizothandaza nawe nje base ngishintsha amanambazi sizokubona next week Sunday iyangidla lento wayiwina inhliziyo yami bazalwane kwadlula umfundisi ade Shumayela wambiza ngoba wemjwayele wathi dlula la nansi indoda iyaqala ukufika le ekhaya cela uyiqhawule siyibingelele ngiqhawula umfundisi wakhona wangibuza wathi uzokwenzani leThekwini ngathi mina ngizofuna amatoho wathi njengamanje umsebenzi awusophinde wawuhluphekela wangibeka izandla lana wathi into umsebenzi awusoze wawuhluphekela wayiwina inhliziyo yami babusoni ngangizobuyela emuva abazalwane ngangizobuyela emuva ukubaleka kwabantu siwavula amehlo kubantu abafikayo abazalwane ungabe umzalwane othi mina ngizokhonza nabantwana bami ngihambe ebukhonwe ekhonzeni uNkulunkulu ayenziwa leyo nto awusikhonzeli wena kukhona abantu abazosizakala ngawe angeke akwazi ukufinyelela kubona bamahlaba angeke akwazi ukufinyelela bamahlaba azobahaga ifefisa kangakanani kodwa ngongenxa yokuthi thina siyi extension yabo asenze lo msebenzi siwenzela bona izulu lizodunyiswa ngawe angikona babusoni ngamuzwa ngikona supporta yipi team ngathi Kaizer Chiefs wathi nami ngisupport Kaizer Chiefs amakhosi wathi umngani wami from now uqhubekela kuya phambili umfowethu umngani wami njengamanje wangibamba babusoni wangibamba bazalwane ngangizobuyela emumva I know kukhona izinto ezazingibambile uyazazi umsindisi ezazingibambile ezazingibuza ukuthi othoko ubayekelani uzothini kubona opalisi uzothini kubona khona into ezazingibambile honestly khona into ezazingibambile ngibona uziyangibuza ukuthi ngizokwenza njani uma ngisuka la kodwa ngenxa kababusoni wangigona engashumayeli bazalwane wengangishumayezi ubabusoni akaze angivule amavesi ngazena na more than 25 years manje wengangishumayezi engigonile ethi umfowethu wena hamba nami hamba nawe enkonzweni sizokulanda uhlalaphi kanti ngihlala ehostela ngiyasaba nifike khona yabo ihostela wathi khulileka sizokulanda masamba inkonzo saqhubeka nobabusoni ke sihamba ke ematendi no NJ Sithole silala kuwona siqhubeka nobabusoni ngimuzwa ukuthi lo mzalwane uyiwinile inhliziyo yami uma ngithandazelwa kawuzwa kahle lo mthandazo umfundisi wangibeka izandla wathi empilweni yakho uNkulunkulu uzokunikeza into oyifisayo 2 umsebenzi awusophinde uhluphekela mina abazalwane umsebenzi ngiyawushintsha uma sengifuna ukushintsha mina ngiyawushintsha ngiyaresigna ngiseve sengiqashiwe mina umsebenzi nguhluphekeli mina hayi ngoba ngifunde kakhulu nabazalwane angifundile mina kakhulu angifundile kodwa umsebenzi ngiyakhuluma nje ngisengosebenza laphana kwenzeke njengokusho kwami ngenxa yezwi lakhuluma indoda kaNkulunkulu lakhuluma phezukwami ngiyawushintsha umsebenzi mina ngistrategy indaba umsebenzi ukuthi umsebenzi ngustrategy angustrategy ngiyaresigna ngiseve notice ngibe sengiqashiwe kuleya nkampani ngizengazi ngosuku elithile ngoqala praise the Lord shaya uNkulunkulu izandla abazalwane I know ukuthi uNkulunkulu befuna ngikhulume kanjena bengingaplananga lutho ngikhulume kanjena kodwa njalo uma ngimala ngihleli ngithi inkosi ivunguza ngokuthanda kwakho yenza umathanda kuthina singabakho nkosi praise the Lord amen ya bazalwane asike sibuke izwi lenkosi kafishane bese siyathandaza baba uMntungwa mphathi wami ungishayile mphathi wami sacela baba uMntungwa asifundele praise the Lord sizofunda 1 King chapter 21 siqale ku verse 27 28 29 namavesi amathathu esizothandaza kuwona amen umyalezo wami kulento esizoyifunda namhlanje uthi uNkulunkulu akamkhondemi
umuntu ophendukayo. Even noma ngawenzeni abantu bakukhondema bathi uNkulunkulu akasoza ukuxolela. Kodwa namhlanje umyalezo wami uzothi uNkulunkulu akakhondemi noma sowenzeni. Kodwa the guidance ukuthi uyazivuma yini izono zakho bese uyaphenduka. Ngizokhuluma kafishane ngale ndoda eyaphenduka sekwi point of death. Kwakuzofa umndeni wabo kufe yonke into yayo, kodwa yakwazi ukuphenduka ngesikhathi sokugcina. Uma uphenduka enkosini iyakuxolela, thatha ukona kwakho ikulahlelo lwandle lokukhohlwa, zono zakho zingaphinde zakhunjulwa. Uma uphenduka ngeqiniso, sizokhuluma kafishane ngokuphenduka enkosini ngeqiniso. uNkulunkulu akuxolele noma ngawenzani, kukhona izono ongazisho ukuthina esingabamba umlomo sithi hawu into engaka uNkulunkulu awukho hawu uNkulunkulu ayikho into enkulu uNkulunkulu. Ingakho nje uma efuna ukuthi siyeke ukurate izono ukuthi lesamzalwane usibanibani sikhulu ngoba uyathakatha wabulala sikhulu lesalona wantshontsha ushukela sincane, athi uNkulunkulu mengafuni ukurate izono uthi izono zonke ziyafana phambi kobuso baNkulunkulu. Ngoba ufuna ukucacisa lento ukuthi asikho isono uNkulunkulu angasixoleli, kodwa uma uvuma izono zakho uphenduka ngeqiniso. Funda baba uMntungwa khona sizothandaza egameni kaJesu. Amakhosi okuqala sahluko 21 uverse 27 and 28 and 29 awu3 okugcina nje bese 27 28 29. Yes. Kwathi uAhabe esezwile lawo mazwi waxebhula izingubo zakhe, wembatha indwangu yamasaka emzimbeni wakhe, wazila ukudla, walalwa endangweni yamasaka, wahamba kancane. Izwi likaJehova lafika kuEliya eseTishib lathi, ubonile yini ukuthi uAhabu uyazithoba phambi kwami na? Ngokuba ezithoba phambi kwami angikwehlisa okubi emhleni yakhe, kepha emhleni yendodana yakhe ngiyakwehlisela indlu yakhe okubi. Thandaza baba uMntungwa. Praise the Lord. Baba wethu osezulwini, nguyise inkosi yethu Jesu Kristu, nantambama baba izwi lakho lambule inhlizweni zethu, lisikhuthaze, lisivuselele, lisiqondise, lisiyale. Siyabonga ke baba ukuthi njengoba ukhuluma Heavenly Father yonke eminye imsindi yathotshiswa, yathuliswa, ephazamisa ukuthi samukele ukukhuluma kwakho einhlizweni zethu. We thank you, we bless you Father for your word in Jesus name, amen. Amen. Hallelujah. Sithi amen bazalwane. Ngizokhuluma kafishane bese siyathandaza ngokuthi uNkulunkulu akamlahla umuntu uma ephenduka noma ngawenzeni, kodwa uNkulunkulu uphenduka ngeqiniso akakulahli. uNkulunkulu uyamthanda umuntu. Bazalwane sithandiwe. Akekho umuntu enganikela ngendodana yakhe anikele ngayo idela ukuphila kwayo ngenxa yakho. Izofa, yangafa nokufa okuhle, yafa ukufa kwehlazo esiphambanweni, ngoba umuntu umefa esiphambanweni kwayefuka ukufa kwehlazo. Praise the Lord. uNkulunkulu usithandile bazalwane, akasilahli, akasideli. Ungalaleli abantu ukuthi bathini ngawe, ukuthi ngeke uNkulunkulu asakuthethelela, bayivuma iliyonto ilalele. uNkulunkulu uma sesivuma uthembekile kusixolela konke ukona kwethu akulahlolwa nje lokukhohlwa ngaphinde kwakhonjulwa. Lesifunda khona uma uqala kuverse 1 lithi le nkosi, kukhona inkosi ogama layo kwanguHahabi. Inkosi le yayakhile umuzi wayo omkhulu. Hallelujah. Kuthiwa khona indoda ogama layo kwanguNabhothi. Lithi le nkosi uNabhothi wayenesivini esihle esasikeduze womuzi wenkosi uAhabi. Njalo uAhabi umevuka ekseni ebuka umhlaba wakhe njengenkosi, wezithela kulesivini esihle sikaNabhothi. Kuthiwa yenyuka lento yokuthanda lesivini sikaNabhothi. Hallelujah. Kwinkosi uAhabi enhlizweni yakhe. Kuthiwa wathi umesithanda wabesethi ngizohlela appointment
ngobonana noNabhoti ngikhulume naye uNabhoti ngikhulume naye ukuze ngikwazi ukuthi angiphe lesivini noma ngidayisele noma ngimnikeze kwezinye izivini zami enginazo njengenkosi ezinhle. Wahlela uHabi ukuthi abonane noNabhoti bahlangana. Wafika wasibeka isicelo sakhe njengenkosi ukuthi Nabhoti kukhona isivini sakho lezi siseduze nomuzi wami. Ngiyasithanda lesa sivini sakho. Kodwa ngicela ungenzele lento yokuthi ungidayisele lesivini noma ngamalini noma ukhethe kulezi vini ezikhona enginazo. Waphendula uNabhoti uthi kuphila kwami phila kaJehova angikudayisela ifa lobamkhulu lesi sivini inheritance yobaba angikudayisela noma ungakhipha malini ukufuna lesivini kodwa ngisoze ngakudayisela siyigugu. Uma sibuka lesivini sibuka igugu lobamkhulu. Angikwazi ukudedela ngegugu lobamkhulu ngilidayise noma ungakuncanga kangakanani. Angikwazi ukunikeza lesivini isivini sobamkhulu. Yabuyela emumva inkosi dangele ithukuthele ukuthi umuntukazana engimphethe unqaba nesivini. Yabuya ngalolanga yabuyela endlini yayo. Yathi uma ifika endlini yayo yaqonda straight yayolala yabhekisa ubuso bayo odongeni. Ayikwazanga ukuthi iyodla, ayikwazanga ukuthi iyogeza, ayikwazanga even nokuxoxa nabantwana nabazukulu mabebekhona ngenxa eyayihlukumezeke ngako ukuthi isivini ayisitholanga. Okusho ukuthi ayineshow ukuthi ngoba iyinkosi isivini izosithola noma kanjani kumuntu kazana. Kodwa wanqaba ukwanikeza uNabhoti ekhala ngefa lobamkhulu. Praise the Lord. Lithi lenkosi wathi umelele ebhekisa ubuso bakhe odongeni. Wangena unkosikazi wakhe uJezebel. Wangena unkosikazi wakhe wathi baba kwenze njani? Awukho right namhlanje. Yes temla manje baba bayahleka. Kwenze njani? Awukho right. Siyakwazi ukuthi uyindoda efika lekhaya isincokolise ibe namajoke. Namhlanje uthe uma ungena egate-ini ingane zigijimela zithi bamkhulu wazinikini wathi ngiyekeni nina. Kwenze njani? Yini le ekuthrabulayo? Yini le ekuhlukumezile? Yini le ekuphathe kabuhlungu kangaka? Khuluma, ngunkosikazi wakho mina. Ngize njengomsizi ozokusiza. Bayafika abasizi banikeziwe ukuthi basisize. Kodwa kukhona la uma bekusiza efuna unyukele endaweni ephakeme uyobuza ukuthi njengoba bekusiza ukusiza ngendlela eright yini. Advice yakhe iright yini? Ngeke advice yakhe ibulale wena, ibulale yena, ibulale abantwana benu. Wathi khuluma baba, kwenze njani? Khuluma. Wathi hayi nkosikazi wami angithi lo muntu lo uNabhoti ngiye kuyena ngothi angidayisela isivini noma sishintshane ngesivini asithanda kulezi zami. Wanqaba wathi ngeke angidayisele ngoba ifa lobamkhulu. Praise the Lord. Unqabile nkosikazi wami. Iyona lonto le engenza ukuthi ngihlukumezeke ngiphatheke kabuhlungu. Wathi unkosikazi wakhe, awu baba ukhathazwa yini? Uyinkosi nje wena la. Konke kuyakuthobela. Uthi uma uthi abaphume baye empini bayaphuma. Uma uthi akulalwe manje kuyalalwa. Uma bezela ifasting ekade ingahleliwe bangena kwifasting. Uma uthi akukhulekwe bayakhuleka. Uyinkosi wena Ahabi. Yini lekhathaza kangaka yokuthi kube khona umuntu onqabayo ukunikeza isivini? Uwuzazi yini wena ukuthi unamandla ukuthi usho noma yini yenzeke? Wathi khuleka baba. Isivini sositholile sakhe isivini. Shiyela kumina, yamadvise unkosikazi, uyamsiza ehelper. Khuleka wena baba, isivini sakho sositholile. Iyekela kumina
uzobona ukuthi ngumsizi wakho namhlanje. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ukusiza komuntu wesifazane kuhle bazalwane, kodwa ngisaphina ngithi engathi uma kukhona le advisor khona engathi ungaye enkosini yobuza, ngoba kwesinye isikhathi uyakusiza nilimale nonke nomndeni, nilimale nonke nomndeni, kanti bezokusiza ubekele ukukusiza sivumeni bazosisiza, kodwa kukhona okunye ofanele uyobuza enkosini. I'm sure babukhumalo ukuthi ukuba uAbraham ngesikhathi kuthiwa kuyena, hayi kuSara, kuyena thatha Isaka, yes uyonikela ngaye entabeni, ukuba wakwamtshena uSara wengeke, hayi ngiyakutshena wengeke, hayi wengeke ngiyakutshena wengeke avume eseyilinde ingane for 89 years engayitholi, waze wenza nefambu wanikela ngendoda yakhe yalala nesigqilakazi uHagari, kwatholakala umfana uIshmayeli lwamqosha, esemtholile umntwana babukidi kwezokwazi kwanikela ngaye kuba wakweza uSara, akamtshenanga ngenxa yokuthi wayazi ukuthi kuba wamtshena wezothi uyahlanya wena, so uyagula wena, ufuna ngikutholela abazokulapha, ngeke lengane sesilinde kangaka, lengane sesilinde iminyaka emingaka uphinde unikele ngayo, ngeke. Ngenxa yokuthi uAbraham kwakuyindoda yayinobudlelwane noNkulunkulu, ubudlelwane bethu bazalwane kuze nabasavezayo singathathi noma yini, mabube buhle noNkulunkulu ubudlelwane bakho, noma sebekhulumile futhi nawe ungasayenzi leyo nto ubaphendule kahle, hayi kahle ukuthi why ungayenzi leyo nto abayishoyo. Praise the Lord. Ukube wake wamtshena wengeke, kodwa uAbraham ngoba kwakuyindoda yefaith yayikholwa, ithi umethandaza, ithi Nkosi ngiyazi lo mntwana ngamphiwa uyena, wangithembisa ngisemncane, wangibukisa izihlabathi zolwandle, uthi abantwana bakho bazoba njengalezi zihlabathi zolwandle, ebusuku ngingekwazi ukubuka izinkanyezi, ngingekwazi ukubuka isihlabathi, wangikhipha ungibonisa izinkanyezi, uthi abantwana bakho bazoba ngangale izinkanyezi. Praise the Lord. Uthi ke emthandezweni wakhe olaphana kasekugcineni kumaHebheru, uthi uAbraham, Nkosi ngiyazi kulo mntwana njengoba ngomnikela, noma ngabe umlotha kodwa uzomvusa emlotheni. Nkosi yami, what a statement. Unjeba ngomnikela uyosha, ngiyazi uyosha, ngihleli ngiyenza iminikelo njengompriest, kusha inkuni kushe nomnikelo, ngiyazi njengoba ngihamba naye njengamanje ngomnikela uzosha bomlotha, kodwa ngiyazi ukuthi wena uzomvusa nasemlotheni. Ukukholwa ongaka abazalwane kwakule ndoda kaNkulunkulu ukuthi ithi ngiyazi noma ngasha phela bomlotha kodwa wena uzomvusa emlotheni. Praise the Lord. Khona baba esebenza nobhuti ondlekile, lo bhuti baba nje omncanyana wesilenda, uma kusetshenzwa kuyaxatshwana ngenxa umsebenzi ushisa ngicina senixabana, kodwa leyo nto leyo ayibi personal. Uma kusetshenzwa nje baxatshwa fana segroundini, masilabane egroundini ayisho leyo nto ipersonal, masiphuma noma ngawuphukile sihlabane egroundini, uma siphuma soxhawulana sihagane ngoba bekuyimesh kade ishisa, nasemsebenzini kuba njalo ke. Lo bhuti lo usenza nalo baba bayamukelisana umsebenzi, bamukiselana umsebenzi assembly, bamukisela umsebenzi, bawubamba ubaba odlulisele kubhuti, bawumukiselana umsebenzi, bayaxabana. Lo baba lo esilenda uqhumisa lo bhuti ngempama, lempama ekushaya umuntu ulwe same time, ulwa ungacabangile umuntu mekushaya ngempama ezokushaya igcwale la ngaphambili, ushaya lo baba, ushaya lo bhuti oyisigora ngempama. Lo bhuti lo afutheleka afuna ukumbamba, akhumbule ukuthi sibiyele umthetho la wokuthi uma nike nalwa alithethwe icala, you are fired. Alithethwe icala, abantu abalwile baningi baxoshiwe ngokulwa, alithethwa icala. Wakhumbula lo bhuti kwehlinye embezi ukuthi bengazibambela lo baba, yena lona bengazifikela kuyena ngimbambe ngimuthi, kodwa ngenxa yomthetho kuthiwa wakhala lo bhuti, wakhala wopha enhlizweni yakhe ukuthi madoda le ndoda yazi yangilulaza, ngingayishaya kodwa yazi yangilulaza. Babona ama supervisor, team leaders, managers
abakhulumeli babasebenzi bababiza bahlala nabo baxoxa nabo bathi no bhuti siyakucela woniwe siyavuma woniwe ungalivuli icala ngoba sengixoshiwe usexoshiwe lo unengane siyamazi unani ungalivuli icala ayikhulunywe la eplantini iphele ziyenzeka zinyathelwe ngeenyawo ke zingafiki kuma HR la kuzothathwa khona izinqumo ngokomthetho ngoba uma sekufike lapha kuma HR kuvula umthetho ePNP yenkampani yanyathelwa ke eplantini yaphela kodwa ke lo baba ntambama ngifuna uzumsizi ukuthi umsizi unekhe kangakanani nawe uma uNkulunkulu ekunikeza umsizi agoduke lo baba uma efika ekhaya lo baba nkosikazi wakhe amnikeza ukudla akakhuluma kagezi kade esebenza usuku lonke uyolala embedeni ufana nale ndodo hahabe umsizi abuze kwenze njani baba namhlanje baphathanga kahle nemsebenzini inenzeke lemsebenzi awukho right uthi hayi kunakala emsebenzini uthi khuluma chaza kwenzakaleni yini wenza icala kwenzakaleni avela khale lo baba ubusuku bonke kuthiwa umbhede nomqamelo wakhe ogcwele inyembezi ekhala inhlungu yakhe ngiyayizwa inhlungu yakhe ukuthi lo baba lo bengizozibambela kuyena kuba de ngishaye ngaphandle bengizozibambela ngizifikele ngimgcwalisele kodwa ngenxa yokuboshwa umthetho nokucabangela lezi ngane zami ezisafunda ezincane kangaka esengizoqoshwa ngiphelele umsebenzi ngakuyeka ukuzibambela ngenxa yomthetho lithi lo baba lo bhuti wakhala ubusuku bonke unkosikazi wakhe waphatheka kabi wavuka ekseni wamlungisela unkosikazi wakhe isikhaftini wathatha wahamba ubuyela emsebenzini unkosikazi wakhe umsizi wageza emva kwakhe waqoka wamlandela waye emsebenzini wafika emsebenzini ngifuna ama-HR wangena ngene ema-office amakhulu athi ngifuna ama-HR ngifuna ukukhuluma nama-HR mina ngunkosikazi kaSorenso mina wamagalalanga ubusuku bonke ekhala uthi uma ngimbuza kwenzakaleni uthi kunakala emsebenzini akangitsheni kwenzakaleni njengomsizi ngifuna ukwazi kwenzakaleni sihlangana ngabakhanda ama-HR ayiliphothiwe lento akuripothanga lutho ngifuna ubona umsizi siyaqhubeka ngifuna ubona umsizi ukusiza kangakanani siyaqhubeka lithi uthi lo baba lona lo mama lona athi ngifuna ningichazele ukuthi kwenzakaleni phoqeleka ama-HR ukuthi besupervisor yakhe buzi manager beza abakhulumeli ama-shop swati wozani la kwenzakaleni eplantini izona ngoba nangu lo mama nje nimbona nje goqa izandla njengobaba Nxumalo lo mama leyo yamoncobisa inyembezi coba inyembezi ngiyambona uzokubuza ukuthi kwenzakaleni endodeni yakhe ayilalanga umcamelo bowugcwele inyembezi ikhala ithi kunakele lemsebenzini umsizi ozokusiza ngeqiniso baphekana ukuthi soyithini le ndaba ngoba manje kusho ukuthi seyifike kwistage la kuzoxoshwa khona umuntu kuzoxoshwa umuntu athi ama-HR ke into ezokwenzeka siyofuna la senior HR ize la kuzokhulunywa lento ngoba nifuna ukuyikhuluma and 2 uma ningayikhulumi kuzohanjwa kuyovula ifootage yosuku lonke la izolo kuze kubonakala ukuthi kwenzakaleni lo mama lo azofika lekhaya ekhala ngento enzeke la bahlangana amakhanda bayidalule ukuthi hayi ushawe ubaba uSibani ngempama emsebenzini yaphoqeleka inkampani ukuthi lo baba imgxoshe same time oshaye lo bhuti ngempama ngenxa yomsizi ngoba unomsizi omuhle uyakubona uma ngahambi kahle athi khuleka myeni wami konke kuzohamba kahle angibambatha athi khuleka kubeke isandla angibambatha athi konke kuzohamba kahle asho athi ngihlele emthandazweni ngiyakuthandazela ngoba ungumsizi oneqiniso buka lo mama into asenzile sehambile wayolwela indoda yakhe ehlazweni ekade ingene kulona yabe inhlekisa ishawa indoda icala langakhulunywa kuthiwa waqoshwa same time lo baba okade emshaya ngempama uHahab lesifunda khona yafika inkosikazi wakhe uJezebel uthi khululeka baba ngizoyisotha lento yanabhodi ongakunika isivini leso sitholile uyinkosi wena kuthiwa waphuma
wathi phuma baba ugeza uqeda ukugeza uze esitting room sengiphakile ukudla futhi namhlanje bengipheke your favorite food lokho kuthanda kakhulu ngikuphekile woza uzodla baba khuleka khohlwa ayikalungi indaba umsizi uthi khohlwa seyilungisiwe lento khohlwa iyona wozodla hayi indoda yathola amandla ngenxa yomsizi iyabuya kade engadleki phela appetite yabuya yadla yaphinda yabiza isamo yalethana isamo seyivulekile appetite yadla yasu ngoba ithembizwi lomsizi ukuthi uzomsiza. Praise the Lord. Thiwa wavuka ngakusasa akalele ebusuku uyacabanga umsizi ukuthi njengoba semthembisile uzomsiza kanjani umyeni wakhe athole lesifina sikhalelayo. Thiwa wavuka ngakusasa uJezebel wathatha incwadi wabhala incwadi wabhalela induna nabakhulu ababehlala eduze komuzi kaNaboti. Nkosi yami. Kuthiwa wabhala incwadi wathi mase eyibhalile wayisayina ngesignature yenkosi uHabi ukuze ukuthi la izofika khona kulabantu abazoyifunda imukeleke ngenxa ukuthi umyalezo oqhamuka enkosini ayikho into evimbekayo iqhamuka enkosini. Hallelujah. Kuthiwa wayithumela incwadi yayibhalwe kanje yokuthi memezelana endaweni yonke ukuzila ukudla kuthandazwe. Uma sekuthandazwa kufunakala ningitholela abantu ababili engizobakhokhela lize lithi iBhayibheli ababi ngoba kuthiwa kuqala kwaIsrayeli umuzi ubekwe icala wawungagwetshwa nje waqala ubekwe icala liqulwe kudingeka ofakazi ababili noma abathathu ugcwaliseke umbhala ababili noma abathathu ukuthi cha ulenzile icala simbonile. Usethi ke encwadini ke memezalani fasting nomkhuleko kuthandazwe. Nibasele ngitholela abantu ababili engizobakhokhela. Inkosi ngoba indala lento yokubribe abantu nokuthenga abantu. Ingakho noJesu nje athengiswa uJudas lento yokuthenga yokukhipha imali indala lento indala yokudayisa. Namanje basanidayisa bazalwane. Khulunywe kabi ngawe emsebenzini ubona supervisor isakuthanda ubona manager sayithanda kwakaze wenze lutho. Abantu ababi kukhona abantu ababi nje ababekiwe ukuthi baba abantu ababi bona abazalwana abasakudli ngenxa yokuthi kukhona abantu ababi abakhulume ngawe kabi bakudayisa bakhuluma into ongayazi. Kuthiwa bese kuthiwa ke labantu ababili bazofakaza ukuthi uma sengikhishwa ifasting beyikhishiwe ya declare ifasting bazofakaza ukuthi uNaboti akangenanga kwifasting 1 akathandazanga nje bathe kubiza ifasting bizwa inkosi waHabi akathandazanga 2 uNaboti uthuka uNkulunkulu wathuka nenkosi. So uthi lo mama uma senisho njalo kulabo bantu kofana ukuthi nini niphethe nizikhulu nimthathe uNaboti nimkhande nimkhiphele ngaphandle nimkhande ngamatshe afe. Thobenze njalo bayimemezela ifasting nomkhuleko lahlangana usuku lafika usuku wabiza uNaboti wabizelwa esigcawini wabekwa icala bangena abantu ababa abathengiwe ababili siyabavala abantu ababa abakhuluma ngani ngegama lika Jesu la bekhona siyabavala abantu ababi abasakuthanda omakhelwane bakhuluma ngawe kabi bathi uyathakatha ungakazi uthakathe bakhuluma ngawe emsebenzini emphakathini abasakuthanda abantu ngenxa yabantu ababi abafakazile kuyinto abangayibonanga kodwa ngifuna ukuthi iqiniso liyafika ngasho ngelinye ilanga ngila ngathi amanga afika kuqala nasemhlanganweni nakwimeeting lapho iqiniso lisahlele ekhaya lisazicwala iweave eshala esinqeni lisayikama iqiniso lithatha iruji njengosisi liyazigcoba umlomo iqiniso asefikile amanga wona athi uyenzile lento lize kancane iqiniso lishayela phezulu lihamba ngeconfident iqiniso uma like lafika kuvaleka amanga thule athi cwaka ngoba uJesu yiqiniso uma sefikile uJesu wakho yiqiniso bonke labo abakhuluma kabi ngawe ibona abazolahlwa ngecala. Thatha uNaboti 10 minutes ngiyavala buxolani senge right. Thank you Jesus. Khanda ngamatshe uNaboti khishola ngaphandle gazi lakhe laxhashwa izinja njengomuntu omubi wafa. Abuyisa umyalezo kade bethunyiwe
bawubusela kwinkosi yakwaIsrayeli uHahab. Ulona umama nkosikazi kalento kaHahab uJezebel bambuyisela umyalezo bathi sesenze njengathi ushilo uNaboti sefile igazi lakhe lixhashwe izinja wathi yes inkosi yami walosifazana yes ishilo ngalesifino uzosithola umyeni wami waya kuyena wathi baba guess ngikuphathele indaba ezinhla ugese nje yini le engiza nayo namhlanje ehleke ejabulile yini ngakutshena ngathi mina ngizokusiza ngizokujabulisa kukhona umyalezo engizokutshena wona namhlanje ozokujabulisa uzohleka uma wawuzwa lo myalezo wafika wamtshena wayitshena inkosi kwaHabi wathi hayi baba vuka njengamanje ugqoke uphume uyodla isivini sikaNaboti uNaboti is no more uNaboti ufile isivini sakho abantu ababi benza umuntu ongenacala wadlelwa isivini wabulawe licala ngizothi abantu ababi abakhuluma ngawe kabi kwafa into zakho waxoshwa emsebenzini kwenzeka lokuya nalokuyana basazovuna uNkulunkulu wethu usezokulwela uNkulunkulu wethu uyasilwela ngesikhathi esifaneleyo ngabe wena usalahla usasazilahla uNkulunkulu usezokwenza kahle uNkulunkulu usezokujabulisa bayeke kusayisikhathi sabo uNkulunkulu usezoliteka ibhola phambi kwabo uNkulunkulu usezolidlala itafula phambi kwabo bakubukele wena bebethwa into yalutho wena bawuthi awuphumelela wena bakubiza ngawonke amagama uNkulunkulu usezolidlala ibhola lakhe aphume waHabi umyalezo uthola umjabulisayo ukuthi ifile indoda uNaboti engenacala ehla shona esivini athi umehla nje shona esivini khuluma uNkulunkulu akhuluma kumprofeti uEliya athi Eliya phuthuma nginakele uHabi inkosi uHabi uyesivinini sikaNaboti uyodla isivini sikaNaboti ngicela ufike umtshene ukuthi ngiyamhlulela lesikhona sengiyavala lesikhona ngiyamhlulela le verse 27 nathi ufuna ubaba ukhumalo phuthuma uyomtshena sengiyamhlulela ufike umtshene uHahab ukuthi njengoba ebulele uNaboti nkosikazi wakhe odala ekubula uNaboti kodwa ngoba abanyamanye mabeshada abantu ababili kuthiwa laba basebabili kodwa abanyamane icala likankosikazi icala lakhe nabantwana bakhe uthi phuthuma ke uyomtshena ukuthi lento ayenzile uHahab ukuthi kufe uNaboti indoda engenacala gijima uyomtshena ukuthi igazi lakhe naye uzofa igazi lakhe naliyoxhashwa izinja njengaloko akwenzile kanjalo lenkosikazi wakhe uJezebel naye igazi lakhe liyoxhashwa izinja njengegazi likaNaboti lapho afele khona futhi kuyena ke ngeke kube yibona bodwa kodwa lesiqalekiso siyokwehlela bona sehlela abantwana sehlela abazukulu ngenxa yokuthi benze kabi babulala umuntu ongenacala bebulala uNaboti ngizothi kuwe uNkulunkulu usezokuphendulela uNkulunkulu usezokulwela uNkulunkulu uyasilwela izimpi lithi lenkosi anothula mina Jehova ngizolwela athi lempa kusiyo yenu engaka Jehova ngoba uma wayozilwela uzofela enkundleni ngiyeka kulwele umlwela uNaboti akasekho ufile uNkulunkulu uyokulwela ngisho ungasekho selwela izizukulwane ukuthi kungadliwa ifa loba mkhulu ungasekho uyoliprotect ifa loba mkhulu noma ungasekho alivekela kulwele nangelwela uNaboti engasekho sefile thwa aye uEliya ehle bahlangane yaphendula uHabi uthi kanti uyongilandela kuzobe nginini Eliya sitha sami uthi ya ngize kuwena uzidayisile uzinikele wazidayisa ship wonile kuNkulunkulu uthe uNkulunkulu ngizokutshena ukulento oyenzile lenkosikazi wakho uzothola isijeziso namhlanje sokuthi kuzofa wena igazi lakho liyoxhashwa izinja kufa unkosikazi wakho uJezebel lixhashwa izinja njengelika Naboti 3 abantwana bakho
nako konke okuphuma kuwena embeweni yakho kofa ofele ngaphakathi uyokhishwa axhashwe izinya kodwa ufele sentabeni uyodliwa yinyoni zezulu ngeke azangcwatshwa kwangcwatshwa ngenxa yobubi enibenzile. Siyavala njengamanje rabado khosela bakhoshe ila baba basanta khoshe makhoseya khura baba basanta khoshela makhoshe. Waphenduka uHahabi, ngizokhuluma ngaleyona sengiqedile few minutes. Waphenduka uHahabi, kuthiwa wanquma ungena kwi-fasting, azincengele enkosini womusa, azikhalele ngobuba benzile. Wakhala wanquma wangena kwi-fasting emthandazweni. Kuthiwa wathatha inguba ezigqokile wazidabula waziphendukezela yokuthi wenza iphutha enkosini, wakhala enkosini. Kuthiwa wathatha amasaka wawandlala wahlala emlotheni ekhala ethi, Nkosi ubungeke ukhumbule yini ukona kwami? Ngonile kodwa ngicela ungikhumbule ngokona kwami. Ulungile, uthembekile. John 1, 1 John chapter 1 verse 9. Ulungile, thembekile, umama sizivume izono zethu uyakusixolela, azithatha lilahlwa lwanje lokhohlwa zingaphindi zakhunjulwa. Abanethemba elinjalo bayazihlambulula, balahla zonke izono namanyala, baphendukele kuNkulunkulu. Nangu uHahabi elahliwe phenduka. Nawe bowungaphenduka ekoneni kwakho uthi Nkosi angenzanga kahle, uNkulunkulu uready ukuxolela. uNkulunkulu uready ukuxolela. uNkulunkulu uready ukuxolela. uNkulunkulu uready ukuxolela. Wena uNkulunkulu uzokuxolela kulento oyenzile. Ungazilahli ngecala kodwa umuzivuma uphenduka. Hallelujah. 2 Chronicles chapter 7 verse 13 14. Uthi abantu bami, uma abantu bami ababizwa ngegama lami bephenduka, bevuma izono zabo, bevuma ukona kwabo nobubi babo, mina Jehova ngiyakuzwa, ngisezulwini ngibathethelele. Nangu uNkulunkulu uHahabi ephenduka esoneni esibi kangaka senzile. Thowakhala wahlala emlotheni wathi, hear me God, ngonile kuwe, ngonile. Same time uNkulunkulu wathinteka wathi Eliya tshela uHahabi ukuthi kumlahla kwami ngecala ngiyamxolela, sengiyamxolela ngoba uNkulunkulu oxolelayo. Kodwa uma sizivuma wathi tshela uHahabi ngiyamxolela, igazi lakhe ngeke lisaxhashwa izinja. Kodwa unkosikazi wakhe ngoba akaphendukanga, akaxolisanga, yena igazi lakhe lisezoxhashwa izinja. Praise the Lord. Lungile ukusixolela, asithethelele izono zethu, athathe ukona kwethu akulahlelwa nje lokukhohlwa. 2 Samuel chapter 11 and 12. Ngiyaparaphrase sengiqedile. Inkosi uDavide yenza isono, abantu bonke babeka empini beyolwa. Lithi le nkosi besempini yavuka ebusuku yona yahamba phezulu kwendlu. Kuthiwa yathi uma ihamba phezulu kwendlu yabona unkosikazi kaUriya, iyamthanda yamnxanelwa. Kuthiwa yabuyela endlini yabiza abaphathi bayo nezisebenzi zayo, yathi lo nkosikazi okabani, kwathiwa unkosikazi kaUriya, yathi mletheni la. Kuthiwa yamletha kuyena njengenkosi, iyalala naye. Praise the Lord. Kuthiwa kwakhulelwa, wathumela umyalezo emva kwensuku ezimngakhi wathi, Inkosi uDavide sengikhulela, ungikhulelisile. Kuthiwa wenza icebo uDavide ukuthi akulanda uUriya empini ukuthi eze kuze kuzosulelwa isisu kuyena. Kuthiwa wafika enkosini uUriya eze kuDavide wathi, Nkosi ungibizelani? Lithi le nkosi wathi uDavide, ngikubizela ukuthi wehlele kakho ukuphumule, yeke impilwa noJoshua, yeke impilwa, yeke wena buyela kakho ukuze uyophumula nonkosikazi wakhe, ngikunikeza iholide. Kuthiwa uUriya wehle landela abantu, kuthiwa kangenanga endlini yakhe, washo ngaphakathi enhlizweni wathi angisoze ngangena endlini uIsrayeli kempinelwa, mina ngingena endlini
okusho ukuthi mina ngibadonsa izandla zabo ngiziphakamise ngibadonsa izandla zabo ukuthi bafe. Kuthiwa wangangena endlini, kuthiwa wafika umyalezo kuDavide ukuthi akangenanga endlini yakhe, kuthiwa wenze elinye icebo, wenze iphathi enkulu ukuthi kudliwe kwadliwa, kuthiwa wamdakisa, kuthiwa waphinde bathi hamba endlini yakho, kuthiwa nakhona lapha akalalanga endlini yakhe, walala kubangani bakhe. Kuthiwa wezwa inkosi uDavide lo wayesenhlizweni kaNkulunkulu kodwa wenza icala kuNkulunkulu lala nenkosikazi omunye. Haleluya. Kuthiwa emva kwaloko wabhala incwadi, ngoba kuqala kwakuthunyelwa incwadi, ibhaliwe incwadi uJezebeli yayebulisa uNabhothi, namanje kubonakala kubhala incwadi, iyabhalwa incwadi ithunyelwa kuJoshua. Kuthiwa hamba nale ncwadi Uriya ufika unikeze umphathi wamasosha empini incwadi yakhe. Kuthiwa wenza ukuthembeka uUriya, wangayivuli incwadi ngoba wezobona ukuthi le ncwadi izobulisa yena. Kuthiwa wangayivuli incwadi, wafika kumphathi wamasosha noma wempi wamnikeza. Umphathi wamasosha wayifunda wakhala enhlizweni yakhe ukuthi ngizobulalisa lo muntu othembeke kangaka, olwa ngokuthembeka kangaka. Kuthiwa wamthatha wambeka ngasophondweni lempi, kuthiwa basondela ngasothangweni, kuthiwa izitha zacibishela besothangweni. Kuthiwa wafa uUriya nabanye, wawuthumela umthandazo, wawuthumela umyalezo ukuthi hamba niyotshela inkosi ukuthi usefile uUriya njengecebo lakho Nkosi uDavide. Wabona uNkulunkulu ezulwini ukuthi kunakele kuDavide, wonile. Waphuthuma uNkulunkulu wathi Nathan, phuthuma Nathan yotshela uDavide ukuthi lento ayenzile ngizomjezisa lento ayenzile. Kuthiwa ngenxa ukuthi wayinkosi uDavide walwa izimpi ezinkulu esatshwa, kuthiwa wayesaba umprofeti Nathan ukuthi uzofika athini kuyena ukuthi akwazi ukuchaza lolu daba athunyelwe njengomprofeti, kodwa uyasaba uzolichaza kanjani. Kuthiwa uNkulunkulu amnikeza ubuhlakani, ngoba nabo abaprofeti besikhathi samanje uNkulunkulu akabaphi ubuhlakani. Ungafiki kwinceka kaNkulunkulu ukhulume noma kanjani, uNkulunkulu akawuphi wisdom yokukhuluma into ozoyikhuluma nendoda kaNkulunkulu. Ngoba kwesinye isikhathi ke kufika umuntu ethi uzokulungisa indlela akhuluma ngayo ngicela nixabana, kanti indlela akhulume ngayo uNkulunkulu asiphi wisdom noma ngasilungisani. Kuthiwa wafika esempha ubuhlakani efika kwinkosi uDavide, uthi inkosi uDavide, esweni sakho kukhona indoda, le ndoda le inemvu encane eyithandayo, le mvu iyayigeza ilala nayo iyayifida le mvu. So umakhelwane wakhe wayinezimvu eziningi, umakhelwane wakhe uchaza le nto ukwenzakaleni. Lona umakhelwane wakhe onezimvu eziningi, kuthe uma efikelwe isivakashi wayeka lezi zimvu zakhe eziningi, wathatha le mvu yalo onemvu eyodwa wayihlabela izivakashi zakhe. Awushoke Nkosi uDavide ngoba uhlakaniphile, umuntu owenze njalo kwenziwani ngaye? Wathi uDavide, uphi? Usaphila lo muntu? Nizoripota kumina? Enganizoripota lo muntu senimnqumile. Uphi lo muntu? Uphi lo muntu owenza into embi kangaka le ndaweni yami? Mlandeni nimlethela, ngizomgweba. Umele ukuthi akhokhe kuphindiwe noma afe ngenxa yokuthi wenza into embi, wathatha imvu yomuntu onemvu eyodwa ayithandayo enezimvu eziningi. Waphendula uNathabo wathi, "Thus said the Lord, it's you." Wena ubulalise wena Uriya enemvu eyodwa, wambulalisa enonkosikazi oyedwa. uNkulunkulu wena ekunikeze yonke into. Kuthiwa wena amakhosikazi awu700 nezancinza Kokobite awu300, wephethe ngesipani sabafazi abayi1000 abangabaleki. Haleluya. Kuthiwa wenayo yonke into. uNkulunkulu azasho athi, Davide, yini engingakwenzelanga yona? Bonke kuyicele yini into engingakwenzelanga yona? Ngiphinde ngifake futhi more ngoba wena owenhliziyo yami. Why wenza into embi kangaka ubolesa umuntu? Davide, ndoda yokuphenduka, iyaphenduka njengowahabi. Kuthiwa yakhumula ingubo zayo, yangena emlotheni, yakhuleka uNkulunkulu, yazila ukudla, yathandaza, yathi, Nkosi izwa mina, ngonile kuwe. Asiphakame babukhumalo uzokhuleka, sizothandaza umthandazo namhlanje wokuthi inkosi
ngonila ngenzanga kahle ngiyaphenduka ekoneni kwami uNkulunkulu uzokuthethelela ungazilahli uNkulunkulu angazibeka icala uNkulunkulu uyaphendula namhlanje okwakho ukuphenduka kuningi okwenzakalile empilweni nawe uyakwazi kuningi kukhona abantu abafile ngikwangena igama lakho nawe uyazi ukuthi nawe la ngene igama lakho omunye ngenzeka ukuthi wake wahushula even isisu namhlanje ngizothi kuwena ulungile uthembekile ukuthi uma sizivuma izono zethu asiqolele aziphonsa olwandle lokukhohlwa zingaphinde zakhunjulwa namhlanje sizokhala kuye sithi Nkosi asenzanga kahle Nkosi sonile kuwe sithethelele uNkulunkulu wethu lesi sono esisenzileyo ungabe usasibalela kithi ngoba uma singazivumi sehlala thina size sehlala abantwana bethu sehlala izizukulwane zethu sizophenduka namhlanje sithi Nkosi asenzanga kahle sonile kuwe over to you babkhumalo shaya izandla phezulu amen.